Ngithathe leli thuba bazalwane ngibingelele umphathi wohlelo umpostoli Shangase ngibingelele upremier wethu ubaba uMphemba ngibingelele umeya wethu sibingelele nabo bonke abaholi bezwe lakithi abakhona sibingelele abefundisi ngokwezigaba zabo ngokwezipho zabo kanye izipho kanye nezikhundla zabo kuyisibusiso namhlanje na ukuthi siyezwini noma inhliziyo zethu zibhlungu Mama Nhlapho Mama Bishop Nhlapho nginibingelele nonke bazalwane sengiyahluleka ukuthi nginilandelanisa but kusibusiso ukunibona nonke nikhona cela siye encwadini kaJobe incwadi kaJobe ngiyabonga kakhulu incwadi kaJobe nami ngofaka ibuku kodwa hayi sekwenzekile thank you Jesus incwadi kaJobe chapter number hallelujah thank you Jesus asifunde lamazwi uverse number 25 kufundeka kanje kepha mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona ekupheleni uyakuma othulini nalapho sesishabalele isikhumba sami ngiyakumbuka uNkulunkulu ngikhululekile enyameni yami engiyakumbona uqobo lwami amehlo ami ayakumbona kungabi njengomfokazi okuphakathi kwami kuyawuphela esifubeni sakhe angiphinde futhi I think amazwi amnandi kakhulu lawo ngikubingelele njalo umpostoli olunge ngikubingelele njengomholi wala sizweni sethu kepha mina ngiyazi uverse 25 lo kepha mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona ekupheleni uyakuma othulini nalapho sesishabalele isikhumba sami ngiyakumbuka uNkulunkulu ngikhululekile enyameni yami engiyakumbona uqobo lwakhe amehlo ami ayakumbona kungabi njengomfokazi okuphakathi kwami kuyakuphela esifubeni sami baba wethu izwi lakho liphilile akekho uNkulunkulu ofana nawe siza kuwe nakulesi sikhathi sibusise ngezwi lakho noma kunje in Jesus name Hosanna to the highest. Hosanna. Thank you, Jesus. Sing Hosanna. Kepha mina ngiyazi namhlanje ngifuna ukukhuluma ngalokho ukuthi kepha mina ngiyazi ulwazi lohlukene kunezinto eziningi ezikhona ngoba ulwazi
uma wazi ukuthi uyazi kukhona ikhathi la kufika khona izinto ezifikayo kodwa ulwazi lokwenza ukwazi ukuma umelane nazo zonke izinto ezifikayo. Abaziyo bathi ulwazi lungamandla ngoba luyakwazi ukukukhuthaza nala sengingazathi isimo sikuvukele ngayo yonke indlela. Uma sikhuluma ngolwazi bazalwane vele litholakala ngendlela ezibalulekile. Ngiyezwa ngizoshumayela kafushane bazalwane kodwa ngicela ningiphe nje indlebe. Uma sikhuluma ngolwazi, olunye ulwazi litholakala vele ngokufunda. Umuntu ofundile bantwana benkosi akafani nomuntu ongafundanga. Kukhona izinto nje ehamba ebonakala ukuthi ubani ufundile ubani akafundanga. Ongeyikho ukuthi uma umuntu engafundanga is less than umuntu ofundile. Kodwa bengiqonde nje ukuveza ukuthi umuntu ofundile nongafundanga abafani. Luyatholakala ulwazi ngokufunda. Kodwa number 2, ulwazi luyatholakala ngokuthi ubukele kwabahamba phambi kwakho. Ngiyakhumbula ukuthi it was 1989 uma ngihlangana noBaba Gumbi for the first time. Kwakusa ilezi inkonzo okuthiwa uNkulunkulu nomuntu omusha. Ngangimhlonipha ke mina lapha phezulu ngoba kwakuyithi youth yangaleso sikhathi. Ngangisaba ngisho ukusondela eduzane kwakhe. Kodwa ngo1990 kwakune uNkulunkulu nomuntu omusha owawulapha eMaritzburg kwakushumayela uBaba uNkomonde. Sakhumbula ukuthi ngalelo langa wayemi kanye noBaba uHadebe waseNkwelezane. Ngasondela ke ngiyobingelela uBaba uHadebe ngenxa ukuthi sasikhonza naye. Ngaze ngathola ithuba lokusondela eduzane kwakhe naye ngimxhawule. Kukhona into nje ayenza uBaba Gumbi uma ngisondela wathi awubungane ngaze ngamthanda lo mfana. Ngisamkhumbula ngisho ivoice yakhe wakhuluma njalo efaka ama-class band wathi awungaze ngamthanda lo mfana. The rest is history. Sahamba nathi saze sashumayela kanye nabo. Wangasithatha njengabantu abazingane kunaye. Ngiqonde ukuthi ukufunda kwesinye isikhathi ngokubukela kwabaphambi kwakho. Uma ungenaye umuntu ophambi kwakho imvamisa uvame kube khona izinto ezikweqayo. Uhamba ubonakala ukuthi awubukeli kumuntu. Ukufunda singaba nakho ngokubukela kwabaphambi kwethu. But more than anything ukufunda ulwazi singalithola ngokuthi sibe nalento okuthiwa encounter. Ukuhlangana nokubambana naye. Awukwazi ukubambana noNkulunkulu uphinde ube njalo uphume ungenalo ulwazi. So ulwazi olunye ulithola ngokubambana noNkulunkulu. Uyabona ke lolo kwesinye isikhathi ungafunda ube nama degree kodwa uma ungafikanga lapho kuhamba kubonakale ukuthi wazi lolo lencwadi kodwa awulwazi lokubambana. Ngoba ukubambana noNkulunkulu akwenzeki ubambane naye iphinde impilo yakho ifane. Wake wabambana naye uLokhuza uJacob wabambana naye kwaze kwasa kwashintsha igama kwashintsha izinto
ngoba lolwazi oluza ne-encounter luvama ukuza ne-change. Awukwazi ukuba noshintsho kanti awukaze ubambane naye. Kodwa uPaul usitshela kakhulu bazalwane ngolwazi. Indoda ekhuluma kakhulu ngolwazi in the book of Philippians. Uma ekhuluma lapha kubese Philippi isahluko sesithathu ufunda verse number 7 uthi kanti konke kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa yokumazi. Ngamanye amagama uyabona ukwazana naye kwenza umehluko empilweni yakho kube khona ushintsho. Akwenzeki ukuthi wazi yena impilo yakho iphinde iqhubeke injalo. You know, uPaul mayelokhu eqhubeka ekhuluma ngizwe ngathi engineer futuma kancane uma elokhu eqhubeka uPaul ekhuluma uthi ukuze ngimazi yena nazi namandla okuvuka kwakhe uthi ngimfuze ngokufa kwakhe. Ngoba ulwazi luza nezinto, luza noshintsho. Elila ngokhuluma nendodana yakhe uTimotheo uthi mayikhuluma noTimotheo ekhuluma ngalo ulwazi uthi I know whom I believe. Uthi lo engikholwa uye ngiyamazi siyazana naye. Ngamanye amagama uma ubheka lento yolwazi uluthola ngendlela eziningi, kodwa lolu olokubambana naye nokwazana naye luza noshintsho. Incwadi sifunde kuyo incwadi kaJobe. uJobe kwakungenye yamadoda eyayinakho konke, yakuluza konke, yaphinde yakuthola konke kuphindiwe. Angiphinde futhi, yindoda that lost everything waphinda wakuthola konke, wakuthola sekuphindiwe. Kukhona ama-slogans kaJobe bazalwane wathola kule ncwadi angama-slogans amangalisayo. Enye yawo ithi ungidwengulile wena Jehova, kodwa ngiyazi ukuthi noma ungidwengulile wena uzongibopha. Ngamanye amagama uthi uma ngidwengulwe uwe angikwazi ukubaleka kuwe, ngoba wena unamabhandisho okubuye ungibophe ekudwengulweni engikudwengulwe nguwe. Those are slogans walo baba lo. Kodwa kukhona izinto eziwu-3 lo baba ayekade ephila ngazo. Lithi izwi likaNkulunkulu wayekade ezalwa lapha eUzi, lapha ezweni lase-Uzi. Uma lapha ezweni lase-Uzi kukhona kuleliyazwe wayekade ecebile kakhulu. He was one of the richest people. Umufundo verse number 3 wakhona lithi iBhayibheli ecebile enjalo kwakuthi abantwana bakhe uma bekade beye ephathini bejuquza, yena avuke ekuseni athathe umnikelo aye phambi kaNkulunkulu afike athi angazi noma bakuthukile yini ngesikhathi becelebrate ephathini yabo. In other words, kwakuyindoda ethi Nkosi ngicela ungabanaki labantwane ebuntwaneni babo, ngicela ukuma phambi kwakho nibashwelezele noma ngabe yini abayenzile. Kwakuyindoda eyayimesaba uNkulunkulu. He feared God. But more than that, kwakuyindoda ekwazi ukudumisa, idumise izimo zingezinhle. Kuthiwa wathola umlayezo
lapha chapter number 1 ukuthi kufe yonke imfuyo yakhe, kwafa zonke izinto, amabhizinisi afa, kwafa ingane. Nawufikayo wathi nami ngifike nje ukuze ngizokubikela, ngisindiswe yizwi engiligijimisayo. But iBhayibheli lithi uJobe akaza mthuku uNkulunkulu, wavuka indumisa. Uyabona umuntu usuke dangerous umedumisa nangenyembezi. Kukhona abantu abadumisa ngoba bethola umsebenzi, thank God, siyabonga kakhulu. Kukhona abadumisa ngoba bethola umshado, siyabonga kakhulu. Kukhona abadumisa ngoba engene engozini yemoto waphuma ephila, siyabonga kakhulu. Kodwa ababaningi abantu abadumisa befelwe. Babaningi abantu abadumisa befelwe, not nje ukuthi bafelwe ingane, kodwa bafelwe izingane. Hayi ukuthi balahlekelwe ibhizinisi, balahlekelwe ngamabhizinisi, yonke into ilahlekile, kodwa babheke phezulu bathi ngeza ngiyisi ngingaqokile futhi ngiyobuyela emuva ngilokho ngingaqokile. Indoda eyayikholelwa endumisweni, indumisa ngaphumi ngenjabulo nangama breakthrough, kwakuyindoda edumisa ngenyembezi. Thole inyembezi imululeka zehla ehlathini zakhe, edumisa lahlekelwe, edumisa efelwe. This man was a worshipper, a strange worshipper. A worshipper izinto zilahlekela. Ngithanda amazwi akhe umedumisa. Uthi konke ngangikuphiwe uwe. Ngangikuphiwe uwe. Usenawo futhi lamandla awasebenzisile ungipha. Kusho ukuthi noma sengilahlekelwe usengabuye ungibuyisela. How many of you knows that uNkulunkulu esimkhonzayo is too big, is too huge, unayo yonke into angakwenzela yona. I remember 6 weeks back sahamba saya kubaba uGumba. I call my sons ngathi ngicela amadodana siye sonke ngabakhomanda, uthi ngicela wena uphathe ukuthi, ngicela wena uphathe ukuthi, ngicela wena uphathe ukuthi, ngicela wena uphathe ukuthi, ngicela uphathe ukuthi, nami ngizobe ngiphethe ukuthi, sochitha nje isikhathi naye. You see bazalwane, when I saw ipain ayekuyo, kodwa kwakuthi mayikhuluma ungezwe ipain iqhamuka. Uhlobo oluthile lwabazalwane oludumisa lulahlekelwe, oluthi ngikholwa nginakho ngiphinde ngikholwe ngingenakho. uNkulunkulu bafowethu, great I am, El Shaddai, unakho noma mina kungilahlekele, ngilahlekelwe kodwa yena usenakho. Enye izinto that is so powerful ukuthi mawuya kuye, ungaya kuye ulahlekelwe kodwa wazi ukuthi kulahlekile kodwa ngisenakho. Yabona uma ungangibuza ngilahlekelwe ungibuze ungiswe sengikhuluma ilanguage ongayi-understand, ngikubuza ukuthi yini engilahlekele mfowethu. Uthi wena engani ulahlekelwe nje, uthi yini engilahlekele. Ngibuze wena uthi yini engilahlekele. Impilo ye-faith ke leyo, impilo yokholo la khona sikho izinto ilahlekile kodwa sime zilahlekile sithi sinazo kodwa ngishumayele ke manje. Uthi sinazo silahlekile. Wakhuluma uPaul wathi kufiwe, wathi kufa luphudosi lwakho, wathi kufa kuphuncwaba kwakho. Ilanguage yabakholwayo ke leyo. Asisikhulumi isimo kodwa sikhuluma lokhu ayikho kithi.
sikhuluma lokayikho kithi. Uyabona singakhuluma nje sibhekane nakho ukufa sithi ekufa luphi udosi lwakho. Inceku kaNkulunkulu lena usesandulele nathi ngelinye ilanga sizongena sizofika sikhuluma ukukholwa noma izimo zinje. But the verses that we read uthi ngiyazi ngiyavala ngiyazi ukuthi amandla phethe uwe impostoli namhlanje. You see, uma sizo uthi ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Leli gama elithi umhlengi igama elisho ukuthenga ukuze ukhulule. Kwakukhona igqila lapha ezazima ematafuleni njengobhanana zibekwe iprice la ukuthi lesi sibiza imali ethile. Kwakukhona labantu okuthiwa bahlengi eze nemali igcwele amaphakethe afike akhokhele umnikazi wesigqila abesethe esigqileni hamba ubuyele ekhaya. Ngamanye amagama isigqila sikhokhanga kodwa kukhokhe the redeemer. Uma sikhokhile redeemer lona akayisekho into engenziwa sekufane he is free ukhululekile ngoba inkululeko yakhe seyikhokhelwe. Ngiyazi umhlengi wami ukhona. Usiyasazisa ke manje ukuthi ngesikhathi kufa ingane edumisa kwangesikhona ukuthi wayijabula kodwa ulwazi lwambamba efelwe. Nisekhona bazalwane ngesikhathi unkosikazi wakhe ethi thuka uNkulunkulu ufe ethi yena awazi inkosikazi oyisula ukuthi ngeke samukele okuhle kodwa nokubi kuNkulunkulu. Kwangasakhulumi yena kwasekukhuluma the divine knowledge eyayithi noma ngaba mnyama namhlanje kodwa lizodlula lelifu. But you know umekhuluma lamazwi ngoba he is one of wabantu ababa necancer bokuqala uJobe. Uyena umuntu esizwa ephethwe icancer. Nkosikazi sishonile eseseledwa imudla icancer. Ingane seyihambile imudla icancer. Oh yes. Nisekhona bazalwane. Onke amabhizinisi ephelile imudla icancer. Kuthiwa mawuthi uyafunda kuthiwa wayethi mayilele ngapha ethi mayivuka kuqathuka inyama isala inyama yakhe ayibone inyama yakhe alale ngapha. Ethi mayivuka kusala inyama yakhe nesikhumba kuqathuke lapha phansi. Ethi mayilala ngomhlane mayivuka kusho ukuthi inyama yakhe isele phansi. Uthe mayisebona yonke inyama yakhe igcwele phansi kule ndawo alala kuyo wabheka phezulu. Ngoba uma usufuna isimangaliso sikaNkulunkulu ungayibheki izinto ezibuhlungu ezikwehlelayo. Phakamisa amehlo. Shadadabaka. Wayibona inyama igcwele phansi ekamereni lakhe ekadelele phansi sekunuka la endlini. Waphakamisa amehlo wathi ngiyazi umhlengi wami ukhona nomnyama yami nesikhumba sami sisele phansi kodwa ngiyakumbuka ngikhululekile. Ethi manje upheka ngapha isikhumba nenyama kusele kwaqathuka phansi. Ethi upheka ngapha isikhumba nenyama ethi uyezwa emzimbeni there is excruciating pain ubuhlungu kodwa wathola amandla.
phezulu. Uyazi ke uma esekhuluma omunye uthi babheka phezulu bakhanya ubuso babo abusoze bajamba. Ababheka phezulu abajabiswa. Ababheka kuye abasoze bafana noma sikulesi simo, kodwa phakamisa amehlo. Ikhona into engcono uthi ohlabelelayo noma ngaba mnyama, kodwa zikhona inkanyezi ngale kwalobo bumnyama. Babheka kuye ushana bakhosatapa. Ngizwa manje emvuselelo, ngizwa manje emvuselelo. Wabazalwane, njengoba sizela asizile nje ukuzokwenza memorial service, kodwa sizothatha isipiye ebesiphethwe le ndoda. Sikhulu kakhulu ukuthi singathola umuntu oyedwa, kodwa sizelapha sizothi let the potion okwakuphezu kababa uGumbi. The devil is a liar. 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 Sakhuluma kuhamba incebo kaNkulunkulu uJobe, sathi Sathane sizoyiwina imphefumulo. Namhlanjena ihambile incebo kaNkulunkulu, sisathi sizoyiwina imphefumulo. Asibuyele emuva, asibuyele kwaSathane, asinaso lesikhathi sokudlala. Great is he that is within us than the one that is in the world. Yes. Ukhuluma nazi izinto entathu as I sit down. Uthi ngiyazi ukhona. Uthi ngiyazi unjani bazalwane? Ukhona umhlengi wami. Noma ngafika lokhu kuqala, kodwa akulikhanseli iqiniso lokuthi umhlengi wami unjani bazalwane. Ukhona noma kunje, ukhona noma izinto ukhona. But number 2, uthi iqiniso lesibili, uthi ngiyakumbuka ngikhululekile. Ulithatha lento ukuthi uzombuka ukhululekile. Inyama yakhe isele phansi, ugcwele amapain emzimbeni. Uyithatha lento yolwazi bazalwane, inamandla yokudlula ipain, inamandla yokudlula izifo, inamandla yokudlula ukufa. Akho kufa okuzobamba abangcwele. Hey, lezi incebo zikaNkulunkulu aziye ekufeni. Lithi iBhayibheli lokholwa indodana unokuphila okuphakathi. Udlulile ekufeni wangena ekuphileni, esaphila kulo mhlaba. Asiye ekufeni. Asiye ekufeni. Akuhlupheka ongakususa kuye. uPaul mayikhuluma uthi yini engasahlukanisa nothando lukaNkulunkulu olungaka na? Ngabe indlala, ngabe ukweswela, ngabe ukufa. Uthi khana kanye. Nothing will separate us. Njengoba even the sugar diabetes ihlulekile ukumseparate. Uma bengidiagnose bethe nge-sugar diabetes, ngacabanga abahlobo bami, ngacabanga ihlobo zami,
ngathi hayi kusho ukuthi nami sekufikile. Ngafonela yena lo baba wathi awuzikali mina yangena kudala kimi kodwa kuze kube namhlanje ngisaphila. Engathi singake sikubuze lokhu kufa, sikubuze lokufa, sikukholoshele ukuthi yini into okuyenzile, ngoba ngesikhathi ukuthi kuyagalela uvele yena wangena enkazimulweni. Njengoba sikhuluma nje ngapha nangapha nangapha kugcwele inkazimulo kaNkulunkulu ekupheleni kwakhe. Lithi iBhayibheli babusisiwe abawinela abantu ekholweni ngoba bayokhanya. Uyakhanya nje la ekhona. Anginikeza isiqiniseko bazalwane, asekho isidingo sokukhala. Uyazi ukuthi ngisho ngike ngacabanga baba umeya so baba ngike ngacabanga ukuthi kambe uma singake senze nje istrike, sithole nje indlela yokufika ezulwini, sifike sithi siyamcela buye, sithi baba hayi siyacela ubuye. Oh baba baphelile manje, baphelile obaba bangamele. Umuntu okwazi ukugona izinto ezifana nathi ezasingena lutho asigone singakhiphi ishumi kuye, asigone. Umuntu okwazi ukubona into kaNkulunkulu kumuntu noma bonke abanye bengasayiboni kodwa ayibone yena. Noma singaya ezulwini abesethu uNkulunkulu uyabazi lapha, angavela abuka inkazimulo athi mina ngazi le nkazimulo angibazi lapha. Singabuya sihambela ngoba lento akuyo manje is too much. Lento akuyo izethembise kade ithenjisiwe. Uma kuthiwa igolide kuhanjwa phezu kwalo ayisadingeki ilanga nenyanga ngoba uJesu ukukhanya kwabo yena usebuka uJesu. Ngiyacabanga ngijwayele ukutshela abazalwane engikhonza nabo ukuthi mina angikukhulekeli ukuhlala kade kulomhlaba. No, ngithanda yenye izinto engayithandazeli nhlobo le ukuthi ngihlale kade kulomhlaba, ngihlale kade haya. No, into nje engayithandazeli mfundisi wami ayikho kuma prayer items into engayithandazeli, ngoba ngiyacabanga uma sengifike kuJesu yini that will matter to me. Uma ufuna ukungibusisa kangibusise manje, ngizwe isibusiso khona manje. Uma ufuna ukwenza noma yini phezulu akayenze manje, ngoba mangifika ngale kuye ngoshiya imoto igcwele amagaraji, ngoba yena uyobe yikho konke kimi. Kuhle bazalwane ngale, kuhle ngalena. Abesethi umethi ngiyombuka ngikhululekile. Abesethi noma isikhumba sami sesishabalele, uthi konke okwami kophelela kimi. Leli humusho engilifundileyo, but the original Bible ithi konke okuyimi kophelela esifubeni sakhe. Konke okuyimi kuyophelela esifubeni sakhe. Yabona masifika kule ndaba yokuhamba emhlabeni, kukhona abashaya uvalo ngoba bayazi ukuthi kudala bamdayisa uJesu. You see, uma sifika kuleyo kufa bazalwane, ngoba noma ubani uzofa, udayisile noma ugcinile, kodwa sizofika le ifikela abathweleyo nabagcotshiwe. Ngiyakhuluma nje bazalwane, umehluko yikuthi othweleyo indawo yakhe ingakwesokunene, ingakwesokhohlo, kodwa labo
abayigcinile lento lithi iBhayibheli kuzothi wangena ekuthokozeni kwenkosi yakho. Asifani. No, asifani. Ngeke ngakaze ngikhothame ezithixweni ngifane nomuntu okhothama ezithixweni. We are not the same. We are not the same. Kodwa njengoba sisaphila lisekhona ithuba. Noma ngabe wakhothama lisekhona ithuba. Yasi umhlengi wami ukhona. uJesu esiphambanweni walenga, wathi mayilenga washo lamazwi. Ngiyawathanda kuwo wonke lamazwi awu7. Lele lithi kufeziwe. Ngoba lele lithi kufeziwe lisho ukuthi it is accomplished. Kodwa ngithanda izinto ezenzeka ngesikhathi esho njalo. Wathi mayethi kufeziwe kwadabuka isihenqo sethempeli. Kusho ukuthi sikhona indawo yokungena. Sine access. But number 2, kuthiwa kwavuleka amathuna abangcwele. Babonakala abangcwele bengena emzini ongcwele. Bathi abafundayo bathi ngaleso sikhathi ngesikhathi bevuka labayana kwakuthutha ilokhuza iparadise eduzane kweHades seliyoba seduze noNkulunkulu. Let me tell you bazalwane, ngesikhathi it is accomplished, ukufa kwaphelelwa isikhathi khona lapho. Ukufa wamaketanga ukufa esasiboshwe ngawo. uJesu uyaphila, uJesu uyasindisa, uJesu inkosi. uJesu nale generation should know, noma izinto seziningi akuningi bantwana benkosi, kodwa uJesu uyasindisa. Asivala amehlo. Engabantu ni manje ezoiba phala ifuna izi emhlophe ethekwa kokuba singi ngiyohluleka ngenzeka namhlanje nebusuku inceke kaNkulunkulu ihambile isenkazimulweni. Kungenzeka kodwa khona phakathi kwethu athi angazi uma ngafa ukuthi ngiyoyichithe laphi inguna phakade yami. Uma ukhona ngicela uphakamise isandla sakho la ukhona. Uyazi ukuthini mina ngokwami sengasiphakamisa esami, uyazi sengasiphakamisa zalunga into zami. Mawukhona vele usiphakamise kakhulu la ukhona, sithandaze kanye nawe. Kungenzeka ufike ngalesi sikhathi uNkulunkulu is looking at you. uNkulunkulu anibusise nina enithi inkosi nakho ukuphila kwami. Phakamisa kakhulu isandla sakho, ngicela ukuthandaza nawe, ngicela ukuthandaza kanye nawe. Thank you Jesus. Baba wethu onamandla, akekho ofana nawe, akekho olunge njengawe, akekho ongafaniswa nawe. Yenza isimangaliso ke Nkosi, sikhona sonke njengezingceku zakho. uNkulunkulu wethu onamandla, usenze sime kulesi sikhathi esibhlungu, sithandazela amandla amvuso uKristu kwabafileyo ukuthi asebenze kulomhlaba owonakele kangaka. Konakele Nkosi, konakele South Africa, konakele
konakele Nkosi, wena owaziyo ukulokhu konakala kuqhamukaphi. Kodwa namhlanje we take the authority as the children of God. Simelana nakho konke ukonakala. Asazi ama-drugs angena ngaphi, kodwa siwabone gijima ey'taladini zethu kufa ingane. Baba wethu ongcwele, asazi ukuthi obani laba abashaya abesifazane ney'ngane, kodwa lolu isandla sakho, because bayizindlalifa kanye nathi embusweni kaNkulunkulu. Konakele Nkosi, konakele utshwala bugcwele onke amakhona, abantu bagwazana uLwesihlanu noLwesihlanu. Konakele uNkulunkulu wethu ongcwele, sithi yehla ngamandla amangalisayo, yehla ngomlilo, izwe lakithi likhumbule. We give you glory, we give you praise in Jesus' name, amen.